Hey yo guys, it's your boy and I'm covered at the most expensive one. I have our new special guest. Go. Cinderella the host, ngiyangithola. Mamina. Lezi zinto zeni lezi zama-date, nama-Valentine, ama-anniversary. Hayi, angikholelwa kuzona lezo zinto lezo. Hayi, angikholelwa. Hayi, angikholelwa. Futhi nje angiboni ukuthi into ngiyizame leyo. Hayi ngeke bana ucabange nje bayothi inolova yibo. Yami. Njani? Kodwa mami mfethu. Ntwana. Ntwana lalela I'm good. Ngiqhama ngaphethu ngiright. Ngiyazi ukuthi abanye beni like bayibuza ukuthi mkhabela umthole kanjani. Lalela imfihlo yethu soyithu leyo ngiyangithola. Fethu ayikho mhlawumbe like share shout out to someone or anything. So, hi guys, it's your girl Cinderella the host, as you already know, Umamina. So guys, ngithanda ukubonga nina nonke eningifollowile guys. Yabo kusukela ngisano 3000 followers abantu abangazi kuphela to nonke lapha emakhaya enfollowisha content yami and like how guys inini seningibekela ngikhona. Thank you very much. Shout out to you. Ekuse so bafethu lalela into nami. Ngiyazi ukuthi you operating like your content like raising Umamina fethu like all these cherries angithola fethu ngikulethele intombazane ne like she's a dark dandy, she's very beautiful angithola. I'm gonna put you like on a blind date. Kale into zakho ke manje. Uyangazi nje ukuthi into nomkhabela phakathi iyohlezi nezipayisi yangithola. So bafethu I'm about to put you like on a blind date to see ukuthi lo mamilo wahlezi ushwe lapha on TikTok ukuthi mase lana ko mami uzobe ethini. Uthini? Hayibo yazi ukuthi mangidlala namantombazana ngishela ngempela ngenxa yalento. Imagine. So bafethu stay tuned. So yazini. Hey guys, hey I'm straight. Hey. Usani ngiyenza lento. I'm straight. Kodwa fethu amantombazane eseyakufuna bese ngalento yakho ngicabanga. Etsubusani ukungifuna. I'm straight. Lalela. Okay bafethu so usemotweni right now. So ngizohamba la kuyomthatha ngimlethe la. Angizokufaka imask just ukuthi nje ngikungiboze ukuze masefika ungeke uzumbone. Yena uyakwazi kodwa wena umazi. Okay. That's the problem. And futhi ngiyazi ukuthi like you are curious. Okay. Ready? Never kancane kodwa bring it on. Excellent. Make sure like to subscribe, press the notification button so you can be notified when the next time I drop another banger ngithola. Mkhabrizi's family. Guys, thank you. Ngiyazi ukuthi like niyayibuza ukuthi ubani mfethu ozobe operate like no Cinderella the host ekseng phezulu aphelondiwe aphe ekinto ufuna ukuyisho fethu since kodwa wena like uyamazi vele ne yangithola. Yeah. So ayikho nje into fethu ufuna ukuyisho like are you nervous or Hi guys, it's a girl aphelondiwe phela ngibingelelanga. Nginervous kancane mfethu kodwa phela mfethu ngizojabula mfethu sengimbona Brian. Dana yami. Ekusecabanga vele like masection it's kodwa mami mfethu. Ayibonga ngishela namahloni mina. Yena namahloni. Buka ngifuna mfethu cause ngine like I have spicy questions ne. So nje mfethu ngizombuza imibuzo uzomjwayela. Yeah. Ngithola uzomjwayela. Bafethu asicisa isikhathi aphe ngicela ukufaka like the mask. Okay. Put it like on your eyes. Hey, kwashubaki manje. Are you ready? I'm not ready. Get ready. I want you to jog. Get ready. Okay. So bafethu I'm blindfolding her. Ngizokudirector na ngiyazi ukuthi awuboni. But just ukuthi uphefumule. Awuboni? Angiboni. Okay. So guys, sesiyahamba. Aphe, are you ready? Ayisengiredi ngempela manje ziyakhala. Okay, let's go. Asambeni. Follow my lead. Oh my god. Yangithola, follow my lead. So lo muntu lo yombona fethu uyamazi vele. Ngithola kodwa yena akakwazi. Okay. Akakwazi ukuthi unjani. Akazi ukuthi uyohlangana nobani. Mina nje into engimtshela yona ngithaka nje ngizomlethela lakhe intombazane TikTok eshela abantu ethi kodwa mami. Yabo sombona ke manje ukuthi ucapable ngani. All right.
ngithwala khwela ngawo khuleka ngathi ngizimoto nje khuleka isuke emotweni phela it's a drive through ngithwala okay nqese Bukani umkhamela ngitshela ukuthi khona amatepisi la. Oh my God! sorry Usho umusinyuka itepisi futhi. okay khuleka asamba ish boy guys sorry like for the noise umsindo lana ngithwala I'm so sorry come this side come this side okay sisohlala phansi ke ne Viewers, let's watch this video. Hlala phiki. Sindi sesifikile okay faka la khunyi lo faka unyawo lakho okay ngena yes isithi le yes yeah sesiphakathi Hey guys so bafethu sebehleli phansi ngiyangithwala fethu ngiyazi ukuthi like it's your first time seeing her like how are you feeling Yabo phela angifuni uqamanga benginervous kodwa phela excited at the same time yabo kodwa ngiyajabula ukumbona okay na aphena Ngiyajabula labo kwamana guys kade ngifuna ukubona yabo yeah okay so bafethu I have spicy questions angithwala for nini kahlahle for now ngifuna like nazana ngithwala yes ngizokubuza umbuzo mase uyawuphendula nawe uphendule because I feel like it's gonna accommodate both of you all okay introduce like each other igama you know Okay my name is Cinderella the host yeah Umami mama ngajala manje Umami yeah bye kamala Okay igama lami mina ngu Aphelo Ndiwe bangazi Aphelo Ndiwe the one and only ngiyajabula ukwazi okay Aphelo Ndiwe please tell the people not the people because nina phela nababukeli please tell her what's kanjena like where do you stay Ukuthini udla kuhlalaphi okay Singisi Ngihlala mina guys khona la Durban eNewtown A eNanda yangiqhamuka waseNanda ke mina iWest ayilahlani Okay mina ngoba la eThekwini nami ngihlala eMlazi ayikuse bafethu so kahle like nabala eDurban vele Dubane yeah absu Dubane ayikuse fethu okay fethu second question ne what's your love language I-love language yami ngisho ngithi quality time fethu words of affirmation obvious the physical touch sure and aphena usakusho konke ke guys nizwele nani it's one and the same thing yeah issue what's your favorite hobby for now I would say i-hobby engisa discovering ngibona ngathi ngiyayithanda I feel like ukuba ilokhuzana content creator and okay nice interesting and unshayela ethu online abambala lapha artist yeah because that's a hobby for me because kukhona okunye engibhizi ngakho njengesikole ngoba okwamanje ngisafunda yeah aphena mina guys ke you know the story music plus music all the way and futhi ngazi like khona like into eyiphekayo futhi yes ngiyapheka guys stay tuned lo nyaka lo mningi engiza nakho nyabo ningilandele kanti nami ngasesayidini lami ke guys ngiyapheka and khona vele into engase nginithembise yona nginenzelile guys kodwa ke somemezela ukuthi hayi izophuma nini kodwa ikhona kona into esebhodweni njengamanje esoniphakela yona right okay Fethu okay people like wanna see you Fethu like doing like that thing you know like because Fethu abantu abaningi phela Fethu wena bakwazi ukuthi like you doing like your thing like your videos mami Fethu you know so Fethu asikhombisa ukusilana like ukhepha nangu ke umamila nangu la yabo noma nje 2 lines inyana yabo just nje like bebe entertained ngithona sengikulethelile nangu. Okay, just to clear things up, Bafethu, I'm straight. I'm straight. Abantu bazane angishela wethu.
mangihlangana namantombazane yekani ukungishela. Yekani ukungishela amantombazane, yekeni lentini. I am straight. Awukodwa mami bethu. Hayi smile sakho bethu. Sithakaza njengekusasa lethu. Mami bethu. Damn, face. Like guys, I'm from Gamale. I want to talk to it's very interesting. Man, like ngikubona live dog because manje ngikubona TikTok la kusolana bethu. Ngithola like imapesa usitshela ukuthi like uyicabange kanjani into leni ukuthi afethu usho nje like okay le content yakho like wayicabanga kanjani nini iyakwenzisa ukuthi uvele nje uthazini uthi sticking nje kule content le. Okay, into eyenzeka yona ethi ukuthi ngafike ngashaya ivideo yabo ngashaya ivideo yami yokuqala le bhala part 1 lapha kwi page lami ungayibona iyasho ukuthi indawo excellent. So guys, always like ushintsha like location ichu like to weather kuyanetha no, so we had to change like seats. So ntwana bengisakubuza nami like what inspired you ukuthi kanjena uwenze like le content yakho face ukuthi hafetha mami face because now face I'm taking notes dog. We are full as much bathi bathatha ama notes abafana abanye bayagxeka bathi hayi yabamoshela face avena face. Okay, lento lena wena mengasikuthi ngiyachazela nabafo lento lena iyaqala ngokuthi ngenza ivideo yodwa yabo ngathi hayi othi ngiyenza ibu part 1 because ziningi izinto ezishiwa manje ngizwe nje umbono amantombazana ukuthi wona athini ngithi mina hayi yabo kwilokishi nelokishi yabo bahlezi bekhona labo lova laba bahlala esitolo bese bethi so ngenza ivideo yodwa abantu balibele beyifuna bese ngenza part 2 part 3 kwaze wagcina isihamba kakhulu because abantu bebeloke beyifuna nami bese ngiyabanika lento abayifunayo imake. So akekho mhlawumbe umfana wake la owake wakunika ama lines because wena kuthiwa fethu ubuye khona kube khona uMasiya la uSiphana uSanele. Okay, ama lines amaningi yabo like u80% ama lines esengawathola before yabo avela kwabafethu abathi bayizameni inhlanzi bese ukuthi u10% mhlawumbe kuba into eyenzeka phambi kwami uthi avele nami ngithatha ama notes ukuthi oh kanti khona iskill SG bese ukuthi ke u10% ngiyicabangela kwesinye isikhathi ngikuthole kuma comments ngoba nakuma comment section abantu baya yabo eplazike so kodwa nje ethi into abayishoyo lena abafana because mina ngoba ngisho sengahlala nase Claremont lento le senge ngayibona yenzeka yabo nasemlazi ukuthi ngiyabona ukuthi yenzeka akanabanye kwezinye indawo nabiya benzakalela so into yethi sonke fethu Masiya kodwa Masiya lapho uMasiya la. Okay, moving to Aphelo Ndiwe. I know like you're a musician ne? Like yini le yakwenza uthazini fethu angicule fethu yi ubela okay ubani lona owakinspire ukuthi okay yabo lo fethu nama I saw you shoot okay let me start music like waqala kanje like the music journey guys uthi ngabe nginamanga nyezwa wami nabafethu bengivele ngithanda ucula ne ngikuthanda futhi ucula ngihlezi nje futhi ngibona abantu becula ngicela nasesikoleni ingane mfethu ingane zafayela nabathi pressure yabo lezofunda nazo zafayela ne pressure ukuthi abathi aphe hamba bethu yocula and all the stuff yabo ngicela nami sengenzileke phela ke yabo otherwise nje mfethu music bethu ngiyawuthanda mfethu blind ngiyawuphilela nje mfethu. Okay, 50th question so mfethu ngiyazi ukuthi like you yabo manje like targets kwabantu abaningi mfethu iliphi the biggest like influencer or TikToker or artist like approach us yazini fethu asenze something no or anyone even some akekho omkhulu but nje uba o shooters in face senze something for now nani seniyazi showcase wang approach ngo December KC Deal KC Dealer and then KC Dealer wenza ukuthi ngihlangane no Q Boy so KC Dealer no Q Boy and sinengoma ezayo futhi sinengoma ezayo yethu nisamabhodweni kahle ngiyakutshela siyapheka sizophaka hawe ma okay mina cala like ngiqala hayi khulileka twana khulileka sisethela khulileka khona kodwa into ezayo nanguke lo Masiya khona Masiya la ngaphakathi okay watch the space okay Aphelo Ndiwe khona like into esoyipheka mhlambe abantu okumele like beyilinde lentwana guys ngiyapheka guys on my side ne kodwa ngeke ngize ngibe specific about it
kodwa nje ngizilokhane ngininikeza amaklulu yabo Yes. ngizilokhane ngithi thasi lapho Yes. nalapho yabo ngiyabuya guys egamini susisu nje guys ngizodrop ihit bafethu like niyabona ukuthi uthento le like iya communicate music yonke into yakubangani ngithola like the aim yami ukuthi kanje nami nginihlanganise la like nginibize namhlanje ukuthi like nenze something ngithola nazane like know each other besides ukuthi kanje na fethu ngikufaka like with blind dates ngiyazi fethu ukuthi into le civil yashintsha but fethu knowing more people fethu yilapho ezokhula khona ngithola kodwa mami akadathema notes fethu ngeke fethu asinto fethu ngibhalela fethu ilist fethu ama-point ekumele ngiwathathe fethu Yazi buka lapha nepage lami. Oh my God. Ma notes. yazi ngizasenga wonke ama-video lana ama-point abonakala ukuthi ayisele angithola bafethu due to isikhathi ngicela uyivala lana. Make sure like to subscribe, press the notification button so you can be notified when the next time I drop another video, young son. Comment down below. Tamilium car breezy, young son. Make it a funny. Word of the day, believe in yourself. Believe in yourself. Wait. guys give up and everything that you're trying to do is alright guys. You should believe in yourself. Give up. It's a combination. Mina ngingazi go get guys. Thank you.